Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Pholobas shidele mhlophe. Ukhuluma noNjomane la noNjomane kaMgabhi impela eyadika umnyakanyaka wesikhombisa kweyesine yabuya. Ngithi nami nginabo ubufakazi baMgabe benoMandela. Cha la bengilistiwe la ifraud iAfrican Bank since 2014. Ngizama iminyaka neminyaka ngithi ngiqina igama lami lothu ngaqineki. Only last week ngathi wothi ngingene African Bank ngibuze ngenze inquiry. Hayi into engijabulisile igama lami licishiwe lisusiwe kwi-fraud and then sengi-clean kuyilokhuzana kwi-fraud activities. And ngiyakubonga lokho ukuthi hayi cha usebenzile. Ngiyabonga qhawe lami. Sanibonani Ningizimu Afrika, molweni ninjani? Ngibingelelwa ishidele emhlophe MC Pholobaso Andile waKaNgcobo. Nginibingelela ngalesi sikhathi ngenhloso yokudlulisa umbiko ophuthumayo. Angizoba mude kakhulu ngoba inhloso enkulu ukubonga. Ngifisa ukubonga kubona bonke abantu abangabalandeli baseYaviva TV1. Ngiphinde ngizibongele kakhulu kubona bonke abantu abangabalandeli baka MC Pholobaso. Ngibonga kakhulu lapha ku Facebook page wami unabantu abathe qhu abaningi. Ngibonga kakhulu ku YouTube wami awunabantu abathe qhu abaningi. Bese ngibonga bonke abantu abaseke bangiseka kunanoma ngabe yini engisuke ngiyichaza noma ngiyithula. Ngizoveza ubufakazi bokuthi uma ukhuluma ngento enhle uthi uzoyinikeza umuntu nawe fanele kwazi ukukusebenzela. Imihla namalanga ke bengihlale ngiveza izipho eziphuma kubantu ama 10,000 rand, amafoni o42,000, imali ezithile amanye noma ezinye izincomo ngingazivezi ngoba bezisabeka zenkulu kakhulu. Kodwa ngiye ngayihlanganisa ndawonye ngayithatha ngahamba nganikela kwenye yama province ngafika ngayothenga imoto entsha unyanyavu, imoto iAudi naye la ngizonivezela yona. Ngenxa yokuthi ngisebenzisa insipho uMgabe, ngisebenzisa insipho uMandela, abantu bayasondela bebe nothando nenhlonipho bese bengiseka kulokho engisuke ngikusho. Kukuwena ke nawe mawufuna ukufana nami noma ufuna ukuba ngaphezulu kwami uzokholwa ukuthi eyakhe inhlanhla icindezelwe izishiphi ezi-around you. Lapho suku attende khona umhlangano bayashipha abantu awusihlambululi ngalutho noma usihlambulula ngezinto ezingasebenzi. Bese lezi shiphi mazinqwabelana zakhe isichitho kuwena. Ubasi mayebona umuntu efanele amthethise ubona wena kuqala. Ubasi mayebona umuntu efanele axoshwe ubona wena kuqala. Isho ekhaya mawuqhamuka ayisekho isho lento ukuthi lelelele nangubaba noma lelelele nangumama. Wagcina nini nje ukushelwa? Uyazibuza wagcina nini nje ukuthi mawushela intombi ihluleke nokuyisibamba uzofunga ukuthi ayinasimilo kanti ihlanyiswa amazwi akho yakuzwa yase yakubuka yakuthanda ngenxa ukuthi uhlanzekile ugezekile. Ngenxa yezishiphi because umshipho nje uwodwa uyisichithe esikhulu kabi ezisuke zi-around you. Abantu behleli beshipha besuza lezinto ziyanqwabelana, le moya ishaya around you iyakunenga iyakuthinta izinto zakho ke ziyafadabala ngoba i-neatness, i-cleanness, lokho abakhomba ka-hygiene sekuyivela kancane kuwena, sekugcwele amathunzi amnyama kuwo. Bangaka abantu abakhwifwayo ebusuku, bakhwifwa abanye abantu ukuthi ngifisa ingane kaMasibanibani engasebenzi, ngalo muthi wami ngithi ingane kaMasibanibani la iqhamuka khona abantu abamane bezuyiphunga. Kunabantu abaneyiphunga abangazibalithatha. Kunomuntu ogeza ka-4 ngosuku kodwa still uyanunga. Kunomuntu othi maye esethenjisiwe into kodwa imane iphunyuka. Ingenxa yezikhafulo ezikhafulwa ebusuku, zikhafulwa abantu ukunqinda impilo yakho nokunqinda impilo yekusasa lekhaya lakho. Unomuzi awupheli, kugcuma ixoxo kuleyo ndlu obuthi uqalile uyakhile. Kubangiwa yini lokho? Kubangiwa yibo abakhunkulu nabathakathi, kubangiwa yibo unomhobholo, kubangiwa yibo laba banomona. Uzuqhelise konke lokho. Thola insipho yakho uMandela, thola insipho yakho uMgabe, ugeze ngakho umzimba wonke. Uqalise ebusuku ngo-12 bayazi abantu abawusebenzisayo. Ukusho konke okufisayo
nangakusasa uthatha uMandela, ukusho konke okufisayo. Uzobe usugeza-ke ngalensipho nanoma ngabe iziphi insuku, ugeza ngalensipho nanoma ngabe isiphi isikhathi. Kodwa isiqaliso sayo ijwayele ukuba namandla kakhulu uma uqale ngayo, uqala ukugeza ngo-12 o'clock phakathi kwamabili. And indishi ayinankinga kulensipho, ubhava unankinga kulensipho. Kodwa ngeke ngikuqambela amanga, ukuhlamba emfuleni ngalensipho emanzini agelezayo ahambayo kunamandla kakhulu. Ukuhlamba kweshawa kunamandla kakhulu. Le ngilosi yesibani senkazimulo iyibone isihleli nama-river god bese kunikeza konke okufisayo. Ngizomemezela ke ithuba eliyingqayizivele njengamanje lokuthi ukubonga kwami, ngibonga impumelelo yami, ngibonga izinto enginazo, ngibonga okusanda ukuba ngokwami. Ngibonga imoto efikile njengelinye lama-toys azobe khona la egcekeni. Ngizonakhela usizo noma ngizokhombisa ukuthi ngiyazi ukuthi ngaphandle kwenu angilutho, ngaba kunakho konke nginakho. Abantu bazwile ngimemezela ukuthi insipho ayisatholakali ngo-950, isitholakala nge-1000 rand including i-couriering. Awuyikhokhela i-couriering, isila phakathi kuleli 1000 rand. 950 sesivalile sekuyi-1000 rand. Bese kuphinda kuba umkhombandlela, ngathi iprice yayo ngeke ngisho la, kodwa sebeke bawuthenga bayazi ukuthi uyabiza umkhombandlela. Kodwa ungifonela ungaze usaba ukuthi kuyabiza kanti mhlambe ama-1000 ambalwa, uyabona. Umkhombandlela ke nganza kwethu unyukile, ngeke ngisho ukuthi imalini, kodwa si-add u-500 rand ukuze ubalance ube imali eyodwa. Kodwa angikwazi ukusho imali ya ngoba ngadonswa ngendlebe ukuthi ngingayishi iprice kamkhombandlela insila yemali. Asiqhubeke-ke sihlabele phambili. La ekhaya kunento engakaze ngayinikeza muntu. Lento angikaze ngayinika muntu, angiyakhelwanga elababheme engikhuluma ngabo, ngizokhuluma iqiniso. Yakhiwa ugogo wami uMakhosi uDulela. uMakhosi uDulela ujwayele ukunika zonke nje izingane zakhe, anikeze nama-client akhe, especially i-youth, especially osomabhizinisi, especially umuntu osebenzayo, especially umuntu osakwazi ukuvuka ayofesa, abonane ukuthi nomnyango ongasomthatha umnika imali. Kodwa wena uyihlalele njengomuntu mhlambe wempesheni ongasadayisi lutho, ongenzi lutho, ungawayeka-ke lamafutha. Ngokujwayelekile lamafutha ayabiza, aba u-5000 rand. Ngeke ngiwafihleke wona. Abangebhodlelana nje lincane lingaka siyakunika lona. Especially abantu akade sebebalekelwa nabantu ngenxa yokuthi banezimo ezithile njengezintwala. Inqwaba abantu bayazi abathatha lamafutha kugogo. Umuntu akade enezintwala uyazi ukuthi uyawadinga lamafutha to recover, ukubuyela back ezingeni akade kulona financial, noma ukubuyela back ezingeni akade kulona ngokuthandwa kwakhe. Abantu abamaselebhu, abantu ababacula, abantu especially o-DJ basebenzisa wona lamafutha kagogo uMakhosi Dulela. Ugogo akaze kakhuluma ngawo, aka-advertise ngawo, even ngimfake khona la kuma-social platforms. Kodwa ngiye ngathi kuyena asalukwazi, ngiyeba nginalezi zinto, umkhombandlela, insila yemali, ngiphinde ngibe nensipho, umgabe noMandela. Ngiyacela ukuthi unginike, ngoba ifa lakithi leli lamafutha ngiwanikeza abantu. Kodwa gogo ngeke ngikwazi ukubanikeza ngo-5000 ojwayele ukunikeza ngawo abantu. Mina ngizobanikeza wona ngo-3000 rand ngoba ngizobe ngifuna ukuthi besheshe bekwazi ukubona into yabo. Lamafutha uwasebenzisa nelahle leli lithengwayo, sengikhohle ukuthi yini, kodwa leli lahle li-round bese uwathela phezukwawo, phezu kwaleli lahle bese uyalivuthisa leli lahle. Ngenkathi livutha ayakwazi lamafutha ukuthi akuqhwebele nabantu akade bengezwa bezwe ukuthi ulambile. Ayakwazi futhi ukuqhwebela nabantu abasemhlabeni abaphila njengawe, abasemabhizinisini athile afanele ngabe bayakufaka. Uzwisho i-call yomuntu okade akuthembisa ukuthi ngizokufaka emsebenzini, noma leyo msebenzi fanele unikeze wena. Zonke lezo zinto ezifana nalezo ziyenzeka kulamafutha. Angumkhululi nje lamafutha. Lamafutha ayavula nganiza kwethu. So uma ufuna lamafutha uzothi ucela umkhululi kulawo makete ngobhekene nawo, udlondlobale, ufuna lamafutha awu-3000 rand lamafutha. Ufuna bani? Umkhululi. Ngizokunikeza ke lamafutha, igama lawo umkhululi. Bese ngiphinda futhi ngibuya kule game. Wonke umuntu othi izinto zimnyama kodwa akanamali, wonke umuntu othi izinto zimnyama kodwa akanamali, just prepare only 500 rand, only 500 rand. Sikucelise, sikuzamise ngamakhandlela esibani senkazimulo. Bayazi abantu ukuthi amakhandlela esibani senkazimulo angiwakhiphi noma inini.
abantu bebewabhukhele ngezizathu esithile bekhipha izizumbulu zemali, I will reverse imali zabo bese ngibenzela ngalo 500 rand ngoba iyona into ephumile. Kwathiwa nikeza abantu isibani senkazimulo, laba bangathatha entweni bekwazi ukuthi beqale phansi impilo, izinto zabo zikwazi ukubakhanyela. Naloyo onenkinga ukuthi uphuma lapha ku ceiling usedrophile uyoshaya emathalzini manje, akangithinte ethathe lamakhandlela ngo500 rand kuphela. Lamakhandlela abizwa ngokuthi isibani senkazimulo, iwona akaphethe umphefumulo kaMC Polobasi, iwona ngihlanganisela impilo yami nalabo abantu aba around eyami impilo. Mina ngifuna umuntu osemthayati, nosekhathele, nose-fed up, othi izinto azenzeki azilungi, ebona ukuthi lamakhandlela ngeke namenzela lutho. Angiyona inyanga nganiza kwethu, angiyena udokotela, angiyena umthandaza, angisonisa yona, angiyena ubani, kodwa ngizomemezela nayo indaba enkulu. Umkhombandlela, ilamakhandlela, ilamafutha, bese kuba umgabe noMandela. Lezi zinto zo4 ngizokwakhela ikhombo yazo. Into engeke ngikunikeze yona iyodwa, i-orange ngeke ngisalifaka kumkhombandlela. Ngizokwenzela ngenkathi sifikile impushana la kuwena kanye nesipikili sakhe esihamba nentambo yakhona, uzobusungitshela sekufikile bese ngikwenzela mina usiko le-orange ngala, ngoba abantu abaningi bayahluleka mase lifike kubona usiko le-orange. Ngikwenzele mina ngala, akuyona into eshaqisayo, akuyona into esabisayo, bese abantu ngiba-edela. Uzoyisholo wena between high blood pressure nani ne-sugar diabetes. Ngizoku-edela umuzwa ozokwazi ukuthi on that particular level i-high blood pressure noma kuleyo level kashukela wakho ukwazi ukubona udropha kancane, uyobuya usuzothenga ngezizumbulu o7.5 no8000. Kodwa kwamanje ngizoku-edela kule khombo, futhi ngizokunika umuthi kashukela noma we-high blood pressure, wena uzoyishola ucela ukufakelwa umuphi, bese ngiphinde ngikunikeza umkhombandlela. Umkhombandlela iwona lo esithi insila yemali, bese ngiphinda ngikunikeza umgabe noMandela, bese ngikunikeza lamafutha abizwa ngani ngomkhululi, bese ngikunikeza amakhandlela, isibani senkazimulo. Le khombo ngizoyihlanganisa ndawonye. Le khombo ngizoyenzela only 20 people. Ngisimemezela kuse lesi special so that abantu bezozwisisa kahle. Ngisimemezela kuse lesi special. Phuthuma ke for abantu abawu20 kuphela. Angifuni umuntu ozongikhalela emva kokuba lesi special sedlulile. Ngifuna ukwenza kanjena ukuze kube lula kakhulu. Inombolo yami ithi 079 0453 446. Ngiyaphinda futhi 079 0453 446. Iyona nombolo ozoyisebenzisa ukungifonela uthi ngiyayifuna mina le khombo. Ngizonikeza ke iprice yayo le khombo, kodwa uyikhokhi cash iprice yale khombo. Ngamanye amazwi uzoyiqedela iprice yale khombo uma ususizakele, kodwa ngizokwenzela only 20 people. And bear in mind, uma usukhokhile, you will wait for 7 days before le khombo ireach kuwena, which means insuku ezu4 le khombo izobiselaka amapholobo. Insuku ezu3 le khombo izobisihamba ngophepho iza kuwena. Kodwa laba bathi bazoyilanda, le khombo izohlala kumina izinsuku ezu4. Usuke usunelungelo lokuyilanda after 4 days. Othi uzoyilandela yena. Khumbula, kulesi special angifake imali ekhoring, ngizokutshela iprice ngeqondile. Le khombo iyonke izobiza imali engango 5000 rand. 5000 rand. Khumbula, amakhandlela isibani senkazimulo, umgabe noMandela, bese kuba umkhombandlela lo esithi insila yemali, bese sithi into kashukela nje encanyana. Uyabona? Sikufakela into kashukela encanyana noma sikufakela into i-high blood pressure encanyana. Wena ozoyishola ukuthi ikona kuphi oqualifya kukho. Namhlanje ke nganiza kwethu ngiyafuna ukuthi ngitshene nomuntu osekhaya ukuthi ayikho into ehlula ukuthi uzame empilweni. Uzame. Prepare njengamanje 5000 rand. Kodwa lo 5000 rand ukhokha kanje. Ukhokha only 3000 rand up front. After you see the difference and uthole into worth more than 5000 rand, you are paying 2000 rand. If not,
usubaleka nemali yami. Only umkhumbi kaNoah obukufukamele ozocabanga ukuthi fanele bekushiye esitobhini noma fanele beqhubeke nawe. Mina ngeke ngikuphoqe, ngeke ngikulandelele. Ngifuna abantu abawu-20 kuphela engizobanikeza umkhombandlela. Bayazi abantu is too expensive umkhombandlela. Bese kube ilamafutha, ngishilo ngathi awu-3000 ewodwa. Bese kuphinda kuba amakhandlela. Wona ngiwakhipha ngo-500 rand, even though bazi abantu ukuthi angiwakhiphi noma inini, because nga-decide, yimina enga-decide-ke la ukuthi ngifuna ukwenza ibize kakhulu ngoba iyangigqilaza i-process yakhona. Ifuna ngizile izinto, yonke leyo nto enjalo, kanti akuyona inyanga, ngisona isangoma, it's just a gift from esidalwa sami nendiki lami nethongo lami noma indiki le ndawo lami. Yabona-ke uma uyilawula usuba nenkani uthi ingenxa yakho. Umcabango wangifikela ukugwema ukuya njalo la kufanele ngiye khona, ngifike ngithobe ngizilela lamakhandlela ukuthi enze lento efanele ayenze empilweni yakho. Ngithe wonke umuntu ongasebenzi, ongathatha entweni, osebenzayo, orish ongekho rish, amakhandlela engawathola separately ngo-500 rand. Insipho nganza kwethu imile nje, ayisekho into ekuthiwa ikhombo, iprice encane. Insipho uthola uMandela noMgabe ngo-1000 rand. Asifune ekhorili. Bese kube ilamafutha. Lamafutha awu-3000 rand. Washisela phezu kwelahle lelithengwayo. Ngiyolitshengisa nginivezele ethi nje ulithenge ngalapha. Alidayisa wonke ama-province likhona lilahle. Lijwayele kakhulu ukuba khona emakhemesi nasey'tolo zamandiya. Utshenwe yimini okusho kuleli lahle nokukhuluma kuleli lahle uzokubona. Futhi uzobona ukuthi izinto ziyazamazama, ziyanyakaza mase kufikile. Le khombo kiyonke sibiza ngonyanga ntathu. Ngonyanga ntathu. Ongazi ukuthi unyanga ntathu yini, umbila lo ohlwanyelwayo noma utshalwe bese kuthiwa in 3 months uzobe usuqhumile usodliwa. So nami ke le khombi yonke ngithi ezinyangeni ezintathu njoba ku June manje, uJuly, August, wena khona into entsha ozobe uyoyithenga before kuze kufike uAugust, or ngeke uphele ngeke uAugust uthi masuphelile kube ukuthi wena ubona ngalutho. There is lot of testimony within 2 weeks enizobe niwabona la. Njengoba namanje ngizondlalela imanga sikaMgabe, nibone abantu beyikhulumela bona bukhoma, nizwele nama-VN, nikubone konke kwenzeka bukhoma khona la kuSiyaviva TV1. Lami igama ngingu-MC Pholobasi. Nayi imoto yenu, nayi ingane yenu, ngenxa yothando lenu, naye enye ngapha ngenxa yothando lenu. And kunomuntu osazongithengela into esabekayo, kuyamphoqa, uzizwa kuyimanje kuvuma la kumina. Ngiyomtshengisa futhi ngithi nangu uselethile into azongipha yona. Ngiyababonga kakhulu abantu abangenzela ama-video befakaza ngoMgabe noMandela. Ngiyababonga kakhulu abantu abangenzela nama-VN befakaza ngoMgabe noMandela. Insila yemali inamandla nganiza kwethu, umkhombandlela ukhomba kukhombeke. Insila yemali inamandla, yanamathela kwena imali iba around you bese ikhomba kukhombeke, bekuzwa abantu. Lama futhi esiwabiza ngomkhulula azokhulula wena kulawo maketanga, bazokuzwa abantu. Bazokuzwa abantu utshenwe yini. Bese uMgabe eqhoqhobala, uMandela eze necharisma, zihlangane phezulu lezi zinto. Izinto zakho ikwazi ukukhanya. Thatha amakhandlela isibani senkazimulo, akwazi ukufika enze izinto zithi bha. Kunabantu ebengibanikeza uMgabe noMandela, wathi ngiyazibona izinto ziyenzeka. Sasa singena kwisambulo, isambulo saveza ukuthi ukube beqale kumakhandlela ebezobona kwenzeka ngaphezulu kwalokho. 079 0453 446. Ikhombo yu-5000 rand lesibiza ngonyanga ntathu. Zonke lezi zinto engiyibalayo ngiyakuhlanganisela zona, ngikunikeze zona within a space of 3 months. Ngeke ungabuyi uzobonga, uyobuya uzongishayela ihlombe. Kodwa lesi special ngifuna uzwe kahle. Njoba siqala namhlanje kumhla ka 14 January. 14 January siyaphela. Ngifuna ukuthi ngikunikeze kahle idate eqondile esiphela ngayo. Kodwa abantu bekukhumbula ukuthi ngithe ngizokwenzela only 20 people. So kubalekile ukuthi ufone ukuthi ubuze ukuthi ngabe ngisaqualify yini, ngisengayithola yini ikhombo kanyanga ntathu. Manje uyibize kanjalo. Thina masikhuluma ngonyanga ntathu, sikhuluma ngamafutha umkhululi, sikhuluma ngamakhandlela isibani senkazimulo, sikhuluma ngomuthi kashukela noma high blood pressure, sikhuluma sikhuluma ngoMgabe noMandela, sikhuluma ngobalila amafutha umkhululi, sikhuluma ngensila yemali umkhombandlela. Enza njalo ke, ngishaya ucingo 079 0453 446. Bese ufunda ukuthi ilanga ohole ngalo emsebenzini ngalinga uyikhipha imali ngalo, ake ilale ekhaya bese ukhokha kusukela ngakusasa.
Funda nje leyo nto ukuthi imali oyithole namhlanje awukhokhi ngayo isikweletu ngalelo langa. Ayilale eqala bese iyaphuma ihambe yangaphandle. Right. Njengoba namhlanje kumhla ka-14 siyaqala lesi special. Siyaphela futhi lesi special ngani zakwethu ngomhla kabani? Ngomhla ngifuna ukunikeza nje isikhathi esivulekile sithi siyaphela lesi special ngomhla ka ukhumbula ngangithe ngizokwenzela abantu abawu-50 ngagcina ngenzela abantu abawu-100 within 1 hour kwangiphoqa ukuthi ngenzela abantu abawu-70 laba abanye abawu-30 ngabenzela kwihora elilandelayo. So bengizothi mina even ungenawo 3000 enza lento abathi thathe ngathi uyachoma manje ulebhayi mawuthanda phonsa 1000 lezi insuku uzoshaya imali uyitholile iphelele once imali yakho sahamba soyikhulumisa ethempelini lethu lesibani senkazimulo kumkhumbi kaNoah. Ngenani ke ngani zakwethu enombolweni ethi 079 0453 ngeke nizisole ngiyigaranta leyo. Utshenwe yimini ishide limhlophe propaganda yasabeka sicimfize singasuki urapper ngwarapper lo vethu umiza waqedwe baliwa bonke. Kunjani makunje? Kunjani makunje namhlanje? Buka lento. Akuyona into engiyithatha hayi mapholoba lento ngathi iyakusebenzela nawe izokusebenzela. Naba nje abanye bayafakaza bathi yabasebenzela. Awubuke nje awubheke. Uyabona? Right. Ngifuna ke ukunikeza usuku oluzokwenza ukuthi ubone ukuthi abantu ingoba ngiyabazwela and ingoba ngibonga imoto entsha esanda ukufika la ekhaya ngilivulela leli thuba. Only 3000 rand. Only 3000 rand. Thola umkabe noMandela, thola umkhombandlela, uthole umkhululi, thole umkhombandlela yiyo insila yemali ngaphambanisi. Nithi ayikho insila yemali nje ngibona umkhombandlela noma ayikho ukho umkhombandlela ngibona insila yemali. Amagama akho kokubili lokho. Bese la mafutha ebewona umkhululi. Bese kuba amakhandlela la ekhaya abizwa ukuthi isibani senkazimulo. Owakhanyisa sekufundisa usiko la khona futhi izinto ukwazi ukuyibona. Wona mawuwafuna nje eceleni unga-afford ukhiphela 500 rand. Insipho mawuyifuna eceleni ukuthi u-afford lesi special enginenzela sona sokunibonga uyikhiphela 1000 rand. Makuwukuthi ufuna umkhombandlela insila yemali angikwazi ukusho iprice yawo uyangifonela siyikhulume syndicate ngoba umgomo wakho uthi ayimenyezelwe imali yawo la enkundleni zokuxhumana. Bese makuwukuthi ufuna amafutha umkhululi ukhipha u3000 rand awu 3000 rand nje. Kodwa kule combo ka 3000 engiyibiza ngonyanga ntathu ngizobe ngibafakela abantu ngoba ngifuna abantu abazobuya. Mina sengibelivela kwi-investment engiyenzayo. Sengikholelwa kakhulu kubantu ababuya bezongibonga ukuthi I can have izinto I can ngayishaya izaququ ngishaya amaphini. Khumbula into eyi1 khona ngeyona inyanga kunjalo. Angiyenzi lento ngoba ngithi mhlambe ngoba ngilambile kuphela uyokwenza lezi zinto. Ngiyenza nangokuthi ngizama ukulungisa isimo esiye sehla phambilini. Abantu bekhala bethi siyayibona imisebenzi yabantu abahlukahlukene bevela lapha ku YouTube bechaza. Kodwa siyalimala mase sifike khona. Asiphumeleli. Imali zethu ziyacwila. Mina ngizolungisa lelo phutha ke. Lesi specially ke siyaphela ngani zakwethu ngomhla kabani? Ngomhla ka ufuna ukuyisho kahle la siyaphela ngomhla ka30 ngomhla ka okay asenze ngiyibonga. Ake simane sibeke umhla ka 1 August. Siyaphela ngomhla ka 1 August kodwa bear in mind ukuthi singaphela even within 1 hour. Sibuyele ku5000 mawuyifuna zonke lezi zinto. Kodwa okwamanje sikhona ngizokwenzela abantu abawu20 kuphela bese ke sibuyele emalini yaso inyanga ntathu lo makuhlangene konke kube u5000 rand. Okwamanje ngizokwenzela ngo3000 rand only 20 people abathi bafuna ukubona into yamehlo, abathi bafuna impendulo, abathi bafuna ukuphumelela, abathi bafuna ukubona imali. Lamafutha mahle kakhulu futhi mawuzovakashela lapho khona enigembula khona nganza ukuthi uyishise kahle lento inokwemzimbeni wakho wonke. Hayi I'm not saying uzofika lapha imali ithi kodwa ngiyayazi mina into engiyichazela umuntu eceleni. Ngeke umuntu umshini ohleliwe ukuthi uzowina ngesikhathi esukuthi aqhubeka ahlale sekukhona wena eduze kwakho. Kufanele aphathwe ikhanda noma kufanele aphiswe uyochama kuhlale wena uthi ukudlala ubone imali ingena. Especially ke laba ama team ukulula kakhulu ngoba i-brainstorm ingqondo nje lento ucabanga ukuthi nayo into ezohlala kahle. Nayi isikhoso bokuthi finish. Kodwa ngikhuluma ngomagic nangomlingo. Angifuni futhi ukukuthembisa igolide nesiliva.
ngeke ngisho ukuthi ngeke uwine uma ugembula, ngeke ngisho ukuthi uzowina uma ugembula, ngithi mina nanka amafuthi wona azoyikhulumela kuwena. 079 0453 446 kusukela namhlanje kumhla ka14 kuJune kuze kuyoshaya umhla ka1 August. Lesi specially sika 3000 uthola unyanga ntathu sizobe sisebenza. Inkosi nibusise, inihlenge, ininakekele. 1 August ngeke awukwazi ukunika abantu inyanga yonke. June bese ngimbulele ngani zakwethu. Cha, ngeke siyaphela ngomhla asithi nje siyaphela ngomhla ka1 July. 1 July siyaphela. Angikwazi ukuvula kakhulu kangaka. 1 July siyaphela. Siqala ngomhla ka14 June siyaphela ngomhla ka1 July. 1 July ilanga lokugcina abantu bekwazi ukuthola unyanga ntathu ozofika ukhulule impilo yabo, uvule izinto zabo, ubadlondlobalise. Ngicela ukudlula ke kule game. Ngikhuluma udouble serious. Ngani zakwethu, ngeke mina ngihlonize futhi ngifihle. Excuse me. Makukhona inyanga ekwazi ukwenza izinto zenzeke, kufanele ngilikhulume iqiniso. Kunodokotela ababili bandawonye lapha eThekwini. Abakancwane labo dokotela. Cela ukunikeza inombolo yabo. Nihambe niyothola ukusizakala. Kodwa kumuntu othi ngaqolwa noma uthi ngadliwa, cela ngifonele naye kule number le. Kunohlelo engizolenza nalawo makhehla engilicelile nengisalicela namanje. Dakho blue ungasali kulona. Lokuthi uma wawuhambile uyothatha into ka100,000 wona wakulekelele ngo50,000 leyo nto isebenze. Mawukuthi kwakuyinto ebhedayo, beyihlole beyibuke, beyilahle nawe bese bekwenzele zokuphilisa within space enizobe nivumelene ngaso. Uma kwakuyinto ka10,000 abakulahlise yona ngo5,000 bekwenzele yona. Uma kwakuyinto ka20,000 abakulahlise yona bekwenzele ngo10,000. Nanoma ngabe yini owuhambe wayoyilanda, mawukhuluma iqiniso ungaqamba amanga, ngoba bazokuscreena bebone ukuthi unamanga. Lapha ngifuna abantu ababethi ubani wathi uyangithwalisa ngakhokha imali engaka kwangenzeka lutho. Uzobe uhamba nami ungene nami esigodlweni. Uma wawuyothatha into ka5,000 oncwane ngizobanxusa bekwenzele ngo2.5. Uma wawuyothatha into ka1 million ngizobanxusa bekwenzele ngo500,000. Ngiyakulinganisela ukuthi ngeke nisizwe mahala, kodwa eprice owawucharge yona lapha izokwehla ngo1/2 bese bona bayakulekelela. Uma uhamba nami, ngifuna lo muntu wayothatha into eserious, ngifuna lo muntu onamabhizinisi kodwa ayawa noma izimoto ziyafa, ngifuna lo muntu othi izinto ziyaphela, ngifuna lo muntu othi ufuna ukuphakama wayethi uyophakama ndawana thile kwangaphakameka, ngifuna lo othi mina Mapholo basengikhokha imali engaka endaweni ukuthi lamakhehla engakwazi ukwenza u1 no2 no3. Ake siyixoxe indaba yakho before size singene emalini. Awungifonele, ngiyabheja ngiyagaranta ngoncwane. Mawuhamba nami ngeke befuna ukwenzela phansi umsebenzi wakho. Ngiyacela kodwa uyithathe inamba yabo, ufone nje uzwe ukuthi ngabe makhehla noma ngiyenze ngezibomu lento. Awungishayela ucingo uma userious usomabhizinisi, noma ungishayela ucingo uma userious usebenza ufuna isikhundla noma usebenza umsebenzi obucayi noma okhuluphele. Ngishayela ucingo njengamanje uthi Mapholoba ngiyafuna ukuya koncwane, sengilimale kakhulu. Wonke umuntu othi usekwaqolwa noma wonke umuntu othi ulimalile, yonke indawo kade zama khona belokho ekhokha ukuthi izinto ingalungi, woza leyo price ababekutshale ngayo noma bekuthathe yona lapha ngala uzokwenzelwa ngeprice engu1/2. Yaphuma ke manje ngani zakwethu. Suka bathi uMandela, bathi uMgabe, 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 bathi uMandela, bathi uMgabe. Umgabe ngani zakwethu kanti futhi uMandela. Umgabe, uMandela, umgabe, uMandela, umgabe, uMandela. Asenzi ngamuthi, senza ngemoya. uJehova idalile emhlabeni. Sebenzisa ubuqhawe, sebenzisa ukukhonya, sebenzisa ubukhosi. Sebenzisa into eyayisetshenziswa nasendulo. Kunjalo nje akujiki.
senjalo ngani zakwethu bathi uMgabe bathi uMandela bathi uMgabe bathi uMandela bathi uMgabe bathi uMandela nayi insipho yazwelonke nayi insipho yodumo nayi insipho yezimanga mawufuna izinto zakho yiphenduleke ufuna izinto zakho yihambe kahle mawufuna konke okufisayo kube ile ndlela ofisa ngayo ziyakhala manje sekunjalo naziya